wamaNazaretha unyaka lwezulu amen Amen. umqali wendlela unyaka lwezulu amen ilanga unyaka lwezulu amen thingolo bathiyo the nkosazana inyanga ezulu unyaka lwezulu amen Amen. INkosi Mthembu loguqile ezweni uqumbu phesha kwenciba amen singamangoni sonke isinguni asitolikwa singama Afrika yeka nje ukuthi bafika abandle besikhanyelanga ilanga ukuthi yonke into sesikhuluma athi Swahili basehlukanisa kwazala ezinye language ezikhona isizulu isiXhosa isikhona ngonga nezokubanje ngiyabonga yabo ngiyaqhaqhazela abantu abankulunkulu ngiyacela nami ukuhamba endleleni yamakhosi akhona phambi kwamadala ukuthi nami dingahoni umsebenzi kaNkulunkulu ayibona inkosi bakhallo baba ngesikhathi kuthiwa ngathi shamba ejubane elikhulu ngicela ncwadi yodwa kaEzra 4 verse 20 alo baba ngivulele yona John 1 verse 5 ubuqili nokuhlakanipha namacebo amabi ayaphela phambi koNkulunkulu uboba izuke ungabe isidelele sala amazwi uboba uyezwa ke ungabe isidelele sala amazwi athini amehlo kaNkulunkulu mayibona wenza kanje ngizelwe mina inkosi yazala ngizelwe noba ngikhona ebandleni lamaNazaretha funa konke engikwenza ngikhumbule ukuthi ngumntwana ngizelwe konke engikwenzayo ngazi ukuthi bakhona bakithi abangibhekile abazali bami kodwa namhlanje singinabangane esontweni ngenza phecelezi ekuseqaleni ngikhohliwe ukuthi nami ngizelwe ngumntwana ke ukuthi umntwana makenza kahle kuthiwe iyahlonipha lengane bangabuzi umzali wayo ithi lengane mayimosha kuthiwe ngaba la mntwana uzelwe ngubani ayibonge inkosi iqembu lebhola madliwa kuthi umqeqeshi walo uyabheda kodwa iqembu lebhola maliwina kuthi abadlala lawo badlali angazi kwenziwa yini kuyakhuluma inkosi athi yacela baba sivele singamakhosi sasazi ukuthi noba siwashintshe almost every 6 months ama registration number ngoba abantu yona into abazasibona ngayo ngizobela emva kancane ngizocela ndlone sehlabeluleni sesithathu andizibamba ude nami kwakwenziwa yini ukuthi iChristmas yabantu yayikhona ngaphambili yaba ngoMarch ngisemncane ukwenza khuluma kodwa ubaba bazakhumbula Christmas yabantu ngaphambili ngoMarch yosha ngoJune engelona ilanga elodwa kwakwenza yini ifani namaNazaretha ngoba abantu bethi mabevunile bekhipha isivuno bathatha isivuno sabo bahambe bayobonga emakhosini siyabonga ondaba ezila bezizwe ukuthi labe besilima khona sahlakula sithole isivuno singaka babe sebethatha isivuno isaka nesaka indoda ithatha imbuzi mazala umathi ihambe yophi inkosi yangakubo bayakwazi ubaba lokho ikhona amaNazaretha bayakwazi ubaba lokho yabonga hayi Christmas yabantu hayi leza nabelungu funa sibe sisikhumbuzane abantu abankulunkulu Nkosi bubusise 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 lobu Nazaretha
kaNkulunkulu yaqhaqhazela kakhulu. Kodwa ngiyacabanga ukuthi lo khona phambi kwethu uNkulunkulu ebonga inkosi. Akafani nami nawe. Kodwa ufuna ukukhumbula ukuthi ngeze kanjani eNazaretini. Inkosi likhuluma ngaphambili ngabuyela. Ithi nasikhumbule ukuthi singavuli kakhulu izindlebe ngezinto ezenzekayo. Funa sikhumbule ukuthi sizokwenzani esontweni ebonga inkosi. Kodwa namhlanje sekunabangane. uNkulunkulu angidlule lapha Nkosi yamakhosi. Bengiba ngizohamba ngibone ithethi yakithi. Mangifaka isikhiya iyaphambili iyahamba imi anginalwazi ngemoto mina. Emalanga nadlulile mangifaka isikhiya nje. Mase ngipressa khona amaphathi ukuthi hawu. Khona la press khona ufuna ngidle 5 km per hour. Ngihambe ngobuqa bese ngibuya imoto phinde press futhi ngireset bese ngithi angizwe kwanye ngiyogibela ipublic transport ayibonga inkosi ngoba singeza simbone uShembe akudingeke sinako noba unayo imoto kodwa uShembe usithanda so ngayibonga inkosi. Baba Jehova uNkulunkulu wami wathola iaccident kule veki iphele ngolwesibili yachayiswa imoto abakithi abasipha yona enye yaphela icala kodwa uthi ngabe akwazi ukumemeza bezuShembe ugijimeza izandla zakhe sabamba ifoto lenkosi ayibonga inkosi. Imoto ke yashaya icala yena zanga le mali nakancane kana nomncane umculo yaphela ngegama lenyalo lezulu ayibonga inkosi. Athi namadoda angazi ukuthi mhlazimbi sayijwayele kakhulu esontweni. Athi amadoda nayikhuluma adlile namadoda. Sidlula ngasenkandla. Gibele public transport itaxi ngihleli ngilalele. Athi hawu mina ngikhumbule amadoda ukuthi ngakhuluma kakhulu nibheke lapha ifoto ekhona etaxini. Lo muntu okhona lapho uphethe imiphefumulo yethu inyalo lezulu ayibonga inkosi. Akazi mina nawe mase sikhona nayo inyalo phambi kwethu. Kunabantu abangakhonza abangasonti kodwa bahlonipha unyalo lwezulu. Bahlonipha unyalo lwezulu. Abakhonzi kodwa amazi uShembe ukuthi uShembe uNkulunkulu uyozukezwa abayinyalo besithi hani mazi uShembe. Ngikhumbula siyentabeke komnyaka ubaba usepostolo nentombi zakhe zokukhumbula insizwa ebeshaya sonke imbomu. Ubaba umile khona nengane zakhe zamantombazana basipha amanzi mahala ayibonga inkosi. Ayakhumbula amaNazaretha. Sithe umnyaka masibuya uthi lo baba zonke intombi zami zotholile umshado. Bezima ukudlula inkosi inyalo lezulu ziguqe zonke zisipha amanzi mahala. Kodwa mina ngiyiNazaretha ngithekisa kuwe ngiyeme ekoneni ngakithi ngithekisa amanzi o10 rand. Angazi bantu abankulunkulu ukholo ngami sekuncane. Ngiyecele ukuqabadela uBhombela isithima saMaphondo la abalotho nabathandi bahangula. uShembe ingcwele ukuthi angene inhliziyo ngizwile ngimini bathi izulu lakho Shembe ukusukela ngo1910 ayikagcwali nehafu eclass esikolo. Yini efuneke ngiyenzile Shembe ukuthi ngikwazi ingene ezulwini lakho Shembe. Ayibonga inkosi. Ngicabanga mangibuyele emuva ukuthi uMnazaretha lobu isintu sethu njengesingama Afrika. Khona lento bathi Africa icolonialism. Oba isigqileza amanye amazwe. Kwafika lento bathi dividing and rule segregation kwehlukaniswa abantu. Xolisa ngazo zebeke lephi igama. Angisazi isingisi angifuni futhi isigema isingisi. Angisifuni ukubona ukuthi ngama Afrika ayibonga inkosi. Yiyo into eyenze ukuthi thina ama-Afrika singezwani. Ngithema ukubona abathembu odube kwelaseZimbabwe dedesa nkosi phambana ngezibongo. Kodwa abathembu eZimbabwe ngodube. Ngafike ngabantu bakithi lapha. Akukho lapho engafika khona manje ngiyasholosho naseGwanda indaba zinduna. Thola zonke inhlobo zabantu ezikhona la eSouth Africa amaHlubi amaXhosa beSuthu amaZulu amaNdebele. Akukho lapho ngiyathema hamba khona ukuthi kufanele ngikhulume isingisi.
ngabantu bakithi la ngikhona qaphela mawule Nazaretha ukhona kwi group zophenya udlame ayibonga inkosi bekwenza ngani igama school bengathiwa ngithanda umakhelwane wakho njengoba nawe usithanda ayibonga inkosi kwenzo yini ama-Afrika kithi singabafuni ingane umqalo wendlela wayekhona eMashonaland ngo-1880 kudlalwa ngathi abelungu bathi mnazana abadawuna-1910 uthi umama seZimbabwe umkhokheli uthi wavela ukuba uShembe ningcono ninama-Afrika ngoba be-South Africa uShembe nihlala phambi kwakhe niyambona thina wavela eZimbabwe ngo-1880 kukhona isomiso lapho avela khona uShembe saphela isomiso yabonga inkosi Ngizocela nami badwa kaNkulunkulu nomntwana ngisemncane ndingamosha umsebenzi kaNkulunkulu ngizocela ufundele le ncwadi le kaEzra 4 verse 20 Ezra 4 verse 20 abantwana bakaNkulunkulu esethembele samaqhaweni uNkulunkulu Shembe ngcwele angisayiboni leyo nsizwa leyo yasenza umhlola sisesitimeleni idle ndoda mayibuya emsebenzini iphumelele emsebenzini iphume isitimela sehambile kunendawo kuhanjwa kuye gold bani ngaseBoys Crown Mines lapho kwakhona amamayini amadala idle ndoda mayihamba khona ihanjwa ligazi bayibamba abafana bathi abafana siyafuna konke lokuphetheyo ile ndoda ayikho nengiphetheyo mina ngahona nohona bayithathela ama-cellphone bathi before bayithathela ama-cellphone bathi ibheke ezansi ithe mayibheke ezansi le ndoda emgodini yabona amathamba abantu nabakhanda abantu akade bashona babona baphila nawe kusasa uma ungafuni usinikeza lento uzoba nje khuluma ngemsebenzi emqala endlela ibonge inkosi ithe mangihlabele ngengeza ukuthi khona uwashawasho khona ithi le ndoda bayigwaza amadoda ayigwaza namadoda bayigwaza umzimba wonke ongathi noma yayibona le nto likhulumulelo ungabaleka inamancebe nama-operation umzimba wonke ithi yakumethi le ndoda yasikrola kwakhe kwavela isandla phezulu bathi woza mntanami ile ndoda yayingakamazi uShembe yabona isandla simdonsela phezulu waphuma emgodini yabonga inkosi uthi maphuma emgodini phezulu wabona imoto emnyama idrayiva ngumkhulu ebheka nomkhulu akabhekeki nomkhulu ithi hamba nale moto yamdropa esibhedlela eBhara ayibonga inkosi yo ndoda lo namhlanje sineminyaka ngasayiboni kodwa yaphila imsebenzi yomqala endlela yabonga inkosi baba Nkosi amakhosi yacela baba kuqabadele manje ngizakwepha Shembe ngcwele nyabezulu iguqile le ndawo inkosi esizwe melanga nebinele ngikhumbula ukuthi nisuka kuphi ekhaya ayibonga inkosi ekhaya kunokupha kakhulu ukusuka emakhaya ngakithi edolobheni ngakithi uhamba 50 kilometers ela Shembe njengoba ishilo inkosi yakwaDube ikhuluma ithi angazi sikeze kanjani ngamakhosi uyabona mawufika bekhona abantu ababheka bebenethemba bebona wena ayibonga inkosi ngiyacela Shembe nami ukhumbula ngakithi endizamaya ekhaya
Baba Nkosi amakhosi uhambe phambili. Abanye abafowethu bathi imbaba kwabe bengathandi. Bana wonke amaphepha weziqu sesesikoleni kodwa umsebenzi awukho. Ayabona Nkosi. Hambe kahle emakhaya ngabanye nasuka khona. Amela futhi ukuthi ngizenze ngcono. Ngiyafana nabanye abantu abakhona. Angikhulwana ngesontweni. Akusho makhona la ngaphambili inkqubo iNkosi ukuthi ngikhuluma abantu munye ukuphupha kwethu unyalo wezoshema ayibonge Nkosi. Ngizocela Nkosi amakhosi kwenzeka ba.